office. Office bakhona. Isikebe na. Tethela isikebe. Office bakhona. Wathi usumana kancane. Ngomuntu nje owatethela isikebe sakhe. Yayizwa abantu kathi abayizwa le nto. Tell makhelwane thithi ababili abathathu. Ithi wamakhelwane isikebe sakho siphi. Tell ababili abathathu. Ithi wamakhelwane siphi isikebe sakho. Siphi isikebe sakho. I am here to tell you. Ubuzazi babili. Uba ngofisi bakho. Ubuzazi babili isikebe. Uba ngofisi bakho. Sizokhankazela. Uzuqoduke phezulu. Ngoba isikebe sibathi. Release the post. Release the step. We are big office. We are big office. I'm going to show you justice on the step. Nangu lo mama lo owathethe isikebe sakhe sheke wasiyabathola ofishi wathi kuhlatshelele esontweni kuyisonto kuhlatshelele omnikelo kwenziwa yonke into kushukela kwathi ukuthi kunowesifazane ofuna ofishi kwathi ukuthi yey asazani ofishi esibafunayo nakhiswa yini noma singahlabelela ndawonye kodwa ofishi asazani ukuthi umuntu ufuna muphi ufishi. Let me tell you bazalwane, let me tell you kwathi kuhlatshelele kanti umama unenkinga ufuna ufishi umntwana kuyanikela kodwa luhloshwa ufisha ufunayo umntwana wakho uyahleka uphenile uhlekwa uphenile ngoba uma usudedela isikebe nganya kwethu kudingeka ukuthi ungabatsheli abanye abantu ngoba isikebe esakho ngoba kuyenza ukuthi abantu bakubuze ukuthi usidedelelaphi. Lo mama wafanele bayeka bahamba bonke bakhonto baye emakhaya wafanele ukuthi mina ngifuna ufisha ake ngibuyele emuva ngoba uma usudedela isikebe uyaphambana nabantu. Wafanele ubuyele emuva abuncane wafanele ubuyele emuva lo mama wangena ethembelini umengena ethembelini ngoba salwane wena ofishi bakho inkinga ugodla isikebe nje ile sikebe osikho zothandaza ngazi kuzokube njani kanti manje nezinto zakho zilinde ukuthi nawe urelease kunezinto ongeke uyithole uma unezinto sayigodlile. Ngithi mina dedela isikebe ofishi bakho sidedela isikebe uJesu ahlele kusona shumayela ukuze meqede ukushumayela kube khona into lalela bobshe uthi lo mama angibayeke bahambe singene ngo9 esontweni kodwa kulungile abahambe bonke abantu ngifuna mina ngingathi kuphunywa ngo1 sebephele bonke abantu bese ngiyongena. Uyabazi abantu abafuna ofishi kuthi abazali bengekho elibelo kuyichole emakhaya bezolungisa ihlalo bezosuka ihlalo kungekho umuntu ozothi ngiyabonga noma kuncane mhlambe akakaza athi kuwena hey ngani zami siyabonga kodwa lo ophethe ofishi uyabonga ngoba uzodedela isikebe kuyenza ukuthi kungabikhona umuntu okhona. Inkinga yakho wena leli sonto lakhe isona isikebe sakho isonto likagogo kodwa ofisha unabo omakhelwane bathi usuthathekile uhamba namatende nawe awufuni ukuthi ngempela kanti uyabona office bakho abeke ekutheni uzala ngolesithathu office bakho basekutheni isikebe esisikhathi sakho ngesonto nangolesithathu
usisa kephi ngoba kuyenza usinikele isikephe kodwa usinika umuntu wrong. Zingakanani ikephe zethu esayinika inyanga nabathandazi, zingakanani ikephe zethu esanibonani bazona nemali zethu sinika abantu abangeke basize ngalutho. Isikephe sakho sikuphi? Washaka kwanza ngithi sivumelane babuncanda sivele singaphumi namhlanje si-organize imoto sambe sona ndiyikephe zabantu la bayibeka khona, asabe thola ndiyikephe zabantu la bayibeka khona, asabe soyilanda iy'kephe zabantu ngoba ngekubathola ofika uma isikephe singekho. Anda uthi lo mama ngicela ungayi koyikhipha naba phuma esontweni bathi bayokhipha ngiyilapho ngoba ngiyazi mina ngifuna ufishi. Naba abanye bathi bayoshopha ngiyilapho, naba abanye bathi baye ephathini ngiyilapho ngoba labantu abayazi inkinga yami, mina ngiyazi ngoba wena uyazi ingxaki yakho. Noma sikahlabela sonke zonke into right, umuntu owazi ingxaki yakho wena, umuntu ofuna ofishi wena hayi thina. Lalela-ke uvele lo mama, Nkosi uJesu, uvele lo mama uyangena shenge, ungena esontweni. Uma engena ethempelini, one into emjikisile waye ethempelini ofishi abafunayo, kanti no Jesu naye khona ifuna kuwe. uPetro ufuna ofishi, no Jesu ufuna ini? Kulumane sonke, no Jesu ufuna ini? Ngamazi nawe uyafuna nami ngiyafuna. Kodwa kwase kuthiwa ezwini funani umbuso kuqala. Ngamazi awukwazi ukuqala ngawe ungaqalanga ngaye. Ukuze uthole into zakho qala ngaye. Kodwa ngithi incengene ngokuthi uqale ngaye. Uyangena lo mama unesicelo sikafishi esiwumntwana. Uma ngena uma ethe ekhoneni, hawu bengakaze nginake uthi kanti umpristi wethu la esontweni usemdala kangaka. Angaze nginake lona, sengiqala ukuyinaka ngoba naku sengizongena ngedwa. Kunezinto ongeke uyibone uma nithamba nesixuku ozoyibona usuwedwa. Nezifo ziyakwazi basuwedwa ebusuku sebelela abantu usuwedwa empetheni ngoba kunezinto ezikwazi bawedwa. Lalela uthi lo mama uwani, hayibo umpristi kanti wethu ubengamboni ngathi kusagcwele esontweni, usembona seyedwa ngoba kunezinto ayibona uwedwa. Uthi hawu umpristi usemdala. Angishithi isicelo ke manje. Yaba ngene eminyango nanga umpristi ubheke phansi nenwele ezimhlophe uyayihonqela. But hawu kanti umpristi uyahonqelele. Akayi nasekhaya ubudala obemenza ukuthi alala azohonqa. Uthe suka lapho ke wayesengena uHana wathi ake ngishintsheke manje isicelo sami ngoba ngibona ithempeli elingenampristi akulona ithempeli. Ithempeli ngompristi. So into engizoyenza ngishintshe sami isicelo. Kwavuka izwe lithi funani umbuso oqala. Wavele wenze njani? Uthe mesa ngena nje usayibonile inkinga kaJehova kanti nawe unenkinga yakhe. Usayibonile inkinga yethempeli, inkinga yebandla kanti vele nawe uze ngenkinga yakhe. Uthe mengena babuncanda esembonile, uthe masezofika se-altari useshintshile isicelo. Uthe meguqe altari wathi baba aka umthandaze esuka ekhaya wakhe buzothi inkosi ngicela ingane ngoba uphenile uyangichukuluza. Uthe umengena ethempelini wabona isidingo sikaNkuluNkulu kunesakhe.
uthe suka lapho uthe masefika ethempelini wangacela into emsusa ekhaya, wacela into efuna uJesu kuqala before yena athole yakhe. Ngoba umefika e-altari uthi ba ungathi wathi baba, ngicela ngoba ngibona umpriest usemdala, ngicela ukuletha lesikebe esisibeletho. Baba ngicela ukunikela ngalesikebe esisibeletho. Ngenkathi nginikela ngalesikebe esisibeletho, baba ubeka umpriest. Ngoba umpriest walesontweni usemdala. Wena baba beka umpriest la. Ukuze sibeletho sami wena thola umpriest, mina ngithole umntwana. Sanibona, wena Jehova thola umpriest, mina bese ngithola umntwana. Mina ngifuna umntwana, wena ufuna umpriest. Siphi isikebe sakho? Sizokudandazela uyagula, kodwa lesikebe esiyithemba lakho olibeka kubantu namabhodlela nezishuqulu nezishoqolo awukaze usinikele. Uma siphuma la uyabona lesikebe sakho awushiyi. Na uJesu ufuna lesikebe lesi senhliziyo yakho, ufuna ukushumayela ngayo. Ngoba bonke abamukela uJesu bashintsha, nabantu baze babone. Umise njalo umise njalo nasenhluphekwe mina, nasenhluphekwe. Ngoba ngenkathi usumtholile uJesu, nabantu baze babone. Nabantu babone Jesus, baze babone. Nabantu baze babone. Bazobona nabathakathi nabantu akade bekhuluma kabi nabantu akade beyokusitela intenhle. Uma uphuma la bazobona ukuthi no, kunento eshitshile, there is a turnaround, kunento ekhukukile. Hayi ngoba ngenzeni nginikela isikebe nabantu babona. Yes, I do.